Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Esikhumbula isibalo sethu kade sisenzile nje. Esikhuluma ngakho optimizer ivolume. Besenzile isibalo sethu sikhuluma ngani ngebhokisi sifuna ukuthola ukuthi ivolume injani. Besitholile ivolume ngendlela yani egraphical. Manje sifuna ukubona ukuthi singathola impendulo engconywana yini na noma sithola impendulo efanayo noma impendulo mhlawumbe ebheda kakhulu ke manje uma senze njani uma senza lesi sibalo futhi sisenza ngendlela eanalytical. Uma sisianalyze ke isibalo siqonda ukuthi sisibhekisise sihlaziye kahle kahle sesingasasibuki ngendlela yomdwebo kuphela kodwa sesifaka nokunye kwisibalo. Asize ngalapha eceleni sifake u-x wami u-v wami we-volume ngiyatimesa la ngitimesani amagwegwe wami la avulene aqondene ngiqalile ngo-20 wa times 30 ngathi 20 times 2 sengithe 2 times 30 ngiphinde ngithi 2 times 2 okungipha lokho nginako phakathi kwigwegwe lami ke la senginobani 600 minus 40x minus 60x plus 40x squared ngenhla ngizinobani manje ngingakususa konke lokho enginako ngikubhale ngendlela egoqekile ngibe nobani no4 x squared ngibe no minus 100x ngibe nobani no plus 600 ngibe no 4x cube minus 100x squared plus 600x ngizokwehla ke manje ngizothola ba ngizovula ke u-v prime x wami wokuqala ke sengino 12x squared ngibe no 200 ezansi noma ngapha eceleni ngibe no 600 njengoba ukhona ongesenawo u-x ngenxa yethu yokuthi sisebenzisile saphunyelwa u-x squared lapha ku-12x manje sesino 12x squared minus 200x plus 600 equal 0 okwenza ukuthi sibe no equal 0 noma ukuthi siwudinge u-equal 0 wethu ngoba sifuna ukuthi seqise u-x noma seqise ukuze kube njani kube khona okusuka u-negative ukuze u-0 wethu uye ngale. Sinobani manje uma sisibalisisa kahle isibalo sethu? Singathola sino x equal minus 200x sizosebenza kanjani minus 200 ngabe sino plus minus uma sisebenza ngani ngeformula yethu leya to b ngabe sisipha u200 plus minus sivula isquare root yethu ende kakhulu naku 200 ncase siqhamuka phansi izothanda ukuba yinde kakhulu sibe no 400 noma o4 bethu beqhubeka 40,000 okusipha ba okusipha u40,000 minus 4 times 12 times 600 sidinge isikhali side kakhulu la ngoba ziningi inamba esifakilayo ngezansi kuthiwa sidivide ngobani 24 asibheke ngapha ukuthi uma ukuthi sinal nalesimo esinjengalesi umdwebo bangasipha umdwebo njani phambi kokuthi nje nathi usudweba sithi ukubheka la endaweni esheshayo sivule noba 40 uzira bathathe emva kwa 40 singabhali inamba eziyiphutha 600 sivale sithola 305.83 base impendulo yethu sithi divided by 24 sithola manje u12.7429 iqhubhekezele kanjalo inamba yethu asehlisela singaze sikhohlwe azibusebenza ngenamba eningi nezinamba ezinde singaze sikhohlwe siyiqisele ngapha 200 minus vula isquare root sethu angithi besisebenze ngoplus eqaleni kube ayibona ukuthi uyasibona isibalo sethu sikanjani sithi 200
plus minus i-square root neformula yethu. Manje sesizobheka ukuthi baku-minus 20 divided by 24 baku-minus, angithembe ngifake iy'numbers kuyizo. Ya, ukubhekisisa ngoba phela ngenzeka ukuthi ngichafaza inamba ezingezona njengoba ngikhuluma. Sibhala impendulo yethu la singaze siyikhohlwe, noma 3.92, okusho ukuthi uma isibalo sethu lesi sisenza sithi plus sithola u-12.74. Yabona, sithola ukuthi ivolume yethu ingaba lapha ku-12.74, okungeke kusebenzele. Ingconywana le ngiyisekelayo ya 3.92. Yabona ukuthi ithe ukusondela nale besithole ekuqaleni ya 3.89. Ukuvula isikhala kancane la, kodwa ngifuna ukuthi amabhokisi amafihleke ngoba sizodinga. Ehle ngapha ngithi ivolume yami ya prime x sekuprime wesibili lo, ingakho ngifaka amakhoma amabili phezulu. Mangithi 24x minus 200, 24x wami nguthathela lapha ku2 ku12x squared, ngitholana? Thola ukuthi ivolume yami ngingathi uma ngisekela u-3.92 u-less than 0, okusho ukuthi mhlawumbe umdobo wami ngithani ungabe ubheke phansi njengoba ngikubhalela la u-concave, ngase u-concave wami ubheke phansi, u-concave wami u-down, ukuthi njengoba ngudweba ngapha uqonde ezansi noma njalo njalo uyehlela. Abantu njengoba besikhombisile nangala, ngizamela ukuncamathela isithombe sakhona, noma le mpendulo vele besitholile ekuqaleni ukuthi umdwebo wethu noma kuma bekuthiwa impendulo yethu siyikhipha ngendlela yomdwebo ngabe njani, ingabe ibheke phansi umdwebo wethu. Ngisekele le mpendulo esikhuluma ngayo noma esisebenza ngayo. Uyabona ukuthi sisuka phi? Sisuka ekutheni sibale ngendlela esijwayele ukubala iy'balo uma zinamagwegwe, si-times okuphakathi emagwegweni nokungale kwelinye igwegwe. Athi ngibheke la ukuthi basithatha yona-ke le mpendulo esithola manje ya 3.92, ngiyisebenza ngala kumshini wethu, sizothola sekhona iphutha lenzekile 92. Khumbula ukuthi ekutholeni no-92 wakho ubusukaphi? Le phezulu kwisibalo sakho esino-20 minus 2x saba nobani? Singathi 3.92 basivala. Phinde ngaphaya siba ne-30 minus 2x siphinde sithi 3.92. Sibone sophunyelwa impendulo ethini. Siphunyelwa impendulo 1056 point singaze sikhohle 0.3. Ubona ukuthi ngase uyabona ukuthi angazi noma uyakwazi ukuthi mhlawumbe uyibone le mpendulo ngizama ukuyidwebela la evelayo ukuthi isiphi impendulo engconywana kunale mpendulo besiyithole ekuqaleni. Sipha ngempela impendulo engconywana ethe ukwehla engconywana nje kunalesitholile ekuqaleni.